Welcome bafethu siyanibingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel, ngicela uphushe ibutton elibovu njalo ukuze mase sikhipha ubone ngalo ibutton selikhuphuka njengastimela samanzi. Ukusho ukuthi cha seziyakhala. Umina Sibokothe TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina. Bafethu ngiphinde ngabuya esigodlweni sekamkhulu Phoshozwayo. Mkhulu, sawubona kuthiwa thokoza mkhulu. Amen, siyathokoza edlozini. Ngibingelela wonke umuntu abalandeli bale channel. Ngithi nje sanibonani nonke sizwe samthaniya. Yes mkhulu, ngabe ninjani Nkosi yami? Siyaphila kakhulu khehla la. Siyaphila mkhulu. Mkhulu, namhlanje njengabazingeli sifikile la ekhaya. Wasiletha kwenye indumba. Ekuqaleni mkhulu safika mkhulu sabona iwasho ngale. Namhlanje siyafika lana sibona amagona, sibona izinto ezithanda ukuba bucayi. Mkhulu, ngisacela ukuthi sike singene kwi-topic yethu namhlanje yegubhu yeyiphakamiso mkhulu Phoshozwayo. Amen. Lana mkhulu kunabantu mkhulu abafuna ukukhuphuka, kunabantu mkhulu othi umuntu nayi ibhonus yami singenile. Kunomuntu uthi ngineyinkinga emsebenzini noma umsebenzi awuhambi kahle. Usefuna into yokusebenza mkhulu. Ngabe mkhulu ngisacela ukungilandise. Mangizothatha into yokusebenza la ekhaya, ngabe khona ngiyasizakala. Senza kanjani mangizofika? Ngabe uyayiposa? Kwenziwani mkhulu la kwamkhulu Phoshozwayo? Insebenzo yala ekhaya ihamba kanjani? Ngibonge kakhulu ithuba engipha lona. Yes. Into nje yokuqala insebenzo zala ekhaya zihlukahlukene. Kunensebenzo esuke izophakamisa umfundisi onebandla. Yes. Kunensebenzo esuke izophakamisa umuntu onamathendo sathi uyazama uyafufusa. Kunesinye futhi isiphakamiso okuyinsebenzo yala ekhaya ke elekelela wonke umuntu osuke ethi mina ngifuna ukuphakama. Sengikhathele ukudelelwa ezinye izingane, ngikhathele ukuhamba ngeenyawo. Yes. So zihlukene kanjalo ke insebenzo zala ekhaya. Kodwa masikhuluma ngensebenzo la ekhaya, asikwazi ukukuposela. Okay. Asikwazi ukukuposela insebenzo la ekhaya kufanele uze la ekhaya siyenze insebenzo uphume nayo uhambe nayo uye ekhaya. Yes mkhulu. Asikwazi nje ukukuposela yona nakancane. Mkhulu, lana ngabe igubhu zakho mkhulu, ngabe iyilwane, ngabe umuthi, ngabe iyipoki, ngoba abantu mabebona igubhu bacabanga ukuthi lento yahlatshelwa, lento inobungozi. Igubhu mkhulu ngingathini sebeyikhulume kabi. Ngisacela mkhulu ukusitshela ukuthi ezala ekhaya zihluke ngani ezala ekhaya mkhulu. Amen. Ngiphinde ngibonge kakhulu ithuba. La ekhaya njengoba nje sithi sikunika isigubhu noma sithi sikunika uphondo. La ekhaya suke sithi ke sisuke silekelela wena nethonga lakho. So uma sithi sikunika isigubhu suke singakunika isigubhu esiyisilwane noma isigubhu esihambe sawuvuswa emathuneni. Sisike sikunika into ezokwazi ukulekelela wena nethonga lakho likwazi ukuphakama likulethele imali. Uma sikunika igubhu sikunika igubhu ezimbili ke la ekhaya. Asikuniki isigubhu esisodwa mawuthi ufuna isigubhu. Kuphela mawuthi ufuna uphondo uzothola uphondo olulodwa. Kuhluka ngamandla alo ke kuphela. Uma ngikunika isigubhu ngikunika esendoda esesifazane. Ukuze lezi igubhu zombili esodwa lesesimame siyadonsa. Uma sekuthi lesi sesilisa sesivika zonke izimpi zakho lezi ezikuvimbayo ukuthi uphakame uye phezulu, ngoba the time uphakama nezitha ziyavuka zibe ningi. So mangikunika lezi igubhu ngisuke ngikunika ukuthi uhambe uyoyilekelela kungabikho ukugadlayo ukwazi ukuphakama kahle into zakho nje zibe mhlophe njengehlabathi zolwandle.
uma sesiphinde futhi siza kuphondo uphondo linamandla kakhulu ke uma sikunika uphondo la ekhaya uphondo linamandla kakhulu ngoba lona lusuke lizokudonsela liphinde likuprotect shuthi lelo uphondo lusuke lilivika liphinde lidonse likwenzela ukuthi amandla aphakame uma unebhizinisi noma unamathenda ngisho ngathiwa yini le ozama ngayo uma uthatha uphondo lofike likwenzele umehluko kodwa kuphela ke la ekhaya into esiyenzayo asikuniki uphondo asikuniki isigubhu singakubhekelanga ukuthi ithonga lakho lihambisana nani likuphi elingaphakama ngakho ngoba uma sovesane sikunika isigubhu uthola ukuthi ithonga lakho vese liphambene kwasemuva ngeke lize lisithande isigubhu lizothanda uphondo ngoba uphondo lizofike likulwe kokubili lizofike lishaya impi liphinde lidonse yes mkhulu injalo mkhulu lana kunabantu abafana njengosomatekisi ngoba nawo amathenda sekuyaphenduka into enobungozi phakathi ngabe mkhulu uphondo noma isigubhu sokuthi nje ngivikeleke siyaphuma la ekhaya sike sishiye mkhulu sokuthi sizongicebisa ngifuna lesi esizothi angeke bangithinte ngisho kuthiwa bayangifuna phansi phezulu ngebaba ngibonge kakhulu khehla lami sinaso isigubhu sempi la ekhaya yes isigubhu sempi lesi esikuprotectayo siphinde futhi sikulwela izimpi zakho yes mkhulu wena kukho ukuthintayo uma unaleso sigubhu uthi uvuke ekseni bethi bekulindile kuleyo ndawo uvesane ukukhulunywa ukuthi wena uyagula ukhishwa isisu awusayindaba yes mkhulu wami ingoba lezi induku lezi zakho isuke seyidlala indima yazo yes mkhulu injalo sikhona impela isigubhu esokuvika sempi isigubhu nje siyasikhipha sisodwa ke leso ngoba suke sihamba sodwa ngoba wena uthe ufuna impi kodwa ke ngiyaye ngithande sikakhulukazi ukuthi umuntu mayethi ufuna isigubhu la ekhaya yes ayithathe zibe mbili okay ukuze ikwazi ukulekelelana yes lapho suke sivusa bani sivusa ugogo noma ukhokho wakho kanye nobani nomkhulu wakho ukuze bakwazi ukuthi bakuprotect phela baphinde badonse ngoba yibona beza nenhlanhla yes mkhulu yiloko ke kufanele sikwenze thina ikona esikwenzayo la ekhaya ukuthi sikuphakamisele abantu abakuvikelayo abahlezi bekuprotecta ngaso sonke isikhathi mhlawumbe usuke wacishwa washayiswa imoto usuke wazanywa ngebhamusu uma ufike la ekhaya ngizokunika lezi igubhu ezimbili izofeza ikuprotect ziphinde futhi zikuvulele indlela yakho kungabikho into emendleleni yakho konke kube mhlophe njengehlabathi zolwandle yes mkhulu ngabe mkhulu abafundisi uyabavumela futhi nabo bafika bazokuthatha lokho yebo ngiyabavumela nakhona futhi umfundisi ngiyambhekela kuqala yes mkhulu kuyenzeka kumfundisi akayifuni into ezoyikhulumisa akayifuni into efana nesigubhu yes mkhulu akayifuni into efana nophondo yes ufuna into engathi ingangena emzimbeni wakhe ibe kuyena yes athi mayefika kufike kukhala inhlwele yonke yes kunesibungu engifike ngimnike sona ngiphinde ngimshaye ngeinhlanga yes mkhulu athi mayefika yena ufika izinto zonke zibe mhlophe ekugcwala esontweni lakhe akwazi ukuba umuntu ebantwini naye kwabanye abantu yes mkhulu lana ngizwa mkhulu ukhuluma ngokuvusa usibanibani nosibanibani ngabe mkhulu akusekona na ukuthwala lokho cha khehla lami uma ufuna ukuthwala siyakuthwalisa yes kodwa lokhu esikwenzayo akusigona ukuthi siyakuthwalisa ngoba lento le ayinabungozi yes kusuke kungesikhona ukuthi siyakuthwalisa uma ufuna ukuthwala sinezithwalo ezahlukahlukene isithwalo semvu uma sekuzoba isithwalo esijulile ke sala ekhaya naso kodwa asinakho ukungcola asinakho ukungcola akukho umuntu ofayo ekhaya kuphela siphakamisa wena uqobo sikwenze senze sure ukuthi wonke umuntu ojabule oseduze kwakho lezi zinto zala ekhaya akusizona izinto ezisuke zithi wena mawusuhambile sekuyashabalala siziyahluka cha ayithi la ekhaya suke siphakamisa ithonga yes which is ithonga ungakwazi ukuthi utshele ngisho umuntu wasemndenini ukuthi nakho into engayilanda lento le yenza u1 and 2 and 3 and 4 futhi la ekhaya iyona esondlayo uyakwazi ukutshela omunye umuntu ukuze akwazi ukuqhubeka na even ingane yakho ungawusangakwazi ukuthi uyitshele uyithathe uyise esigodlweni noma uyithathe uyise kuleyo ndawo yakho ohlala ukhulume kuyona uyithathe ufike uyitshele ukuthi nakho kwesiphila ngakho ekhaya ngisho ngathiwa umakoti unomakoti uthatha umakoti futhi umbeke lapho ufike umtshele ukuthi nangu usibanibani nosibanibani lapho yes ibona abantu ekufanele baqhubeke benze umnotho la ekhaya yes baqhubeke nalomsebenzi wawula injalo
akukho la okunomngozi khona Yes. akufi umuntu kuphela kunomthetho which is umthetho ke uma uphulile ngoba isivumelwane once wasiphula khona la oshayeka khona. Yes, So uma ukuthi khona la uphule khona isivumelwano uyabuya uza kumina uma ngisaphila Yes. ngingakashoni uze kumina ngikwazi ukukusiza. Mkhulu wami lana mkhulu kunabaculi Yeah. omaskandi o hip hop yonke lento lekusawumculi ngabe mkhulu nabo bayasizakala na ngoba phela mkhulu abaculi badinga abantu basebenza ngabantu. Yeah. Ngabe nabo bayakwazi ukuthi bafike la kaphoshozwayo bazothola usizo. Yebo bayakwazi kakhulu khehla lami futhi sebesizakalile abaningi. Yes mkhulu. Ngoba abanye abantu baye bayingayithandi lezi zinto abazoyikhulumisa. Yes mkhulu. Siney'nhlelo ezahlukahlukene ngabantu abakanjalo. Okay. Umunye uthanda into azoyikhulumisa, omunye uthanda nje ukuthi uzoyifakela into yakhe emqaleni noma ayifakele leyo nto yakhe emzimbeni wakhe. Yes. Uma ihamba iyomsebenzela imenzele lento ayifunayo. Yes mkhulu. Injalo nje ihlukene kanjalo la ekhaya izinto zala ekhaya. Kodwa nje ngisho ngathi ubani othi wena ufuna ukuphakama ku-music umculo wakhe athi ufuna ukuthi ngobe safufusa sizoqala from eqaleni. Uma ezazi ukuthi usafufusa namandla wakabi right kahle akasondele nakhona sizokwazi ukumlekelela sicathulisana until azafike la afuna ukufinyelela khona mase sethatha insebenzo ke ezomenza ukuthi yena aqhubeke njalo eloku edume njalo. Yes mkhulu. Injalo. Mkhulu Phoshozwayo ngisacela abantu sike sibatshele iqiniso. Yeah. Ngabe ikhona into yala ekhaya ekumele ihlatshelwe? Cha. La ekhaya sihlabi. Awuhlabe mkhulu nese. Hayi. Cha la ekhaya nje into yala ekhaya ayihlabi. Yes mkhulu. Ayikho into yala ekhaya echitha igazi. Yes mkhulu. Uma uyinyanga uthi lapha abantu Yes. mhlawumbe abantu bafuna ukuthi ufike mhlawumbe umuntu ufuna ukuthi umgeze ngenkukhu kufanele ulokhuza inkukhu usho ukuthi lezo zinto ezinjengalezo uyozenzela ngaphandle kwekhaya lakho ngoba la ekhaya thina ayikho into ethi siyahlaba. Yes mkhulu. Uma ukuthi wena umuntu othi mina ngiphila ngamadlozi la ekhaya siyahlaba it's fine kodwa kuleyo ndlo suke ubeke kuyona into yala ekhaya akusondeli igazi. Akusondeli igazi. Injalo. Mkhulu nangu umuntu uthi ngiyawufuna lo msebenzi. Ngiyasifuna lesigubhu. Kodwa ekhaya kuthiwa kunamanzi amnyama angiboni ukuthi izongisebenzela. Ngabe kwenziwa kanjani mkhulu uma ukuthi lesigubhu umuntu uyasifuna kodwa lapha emuva ngathi akulungile kahle. Khehla lami ngiphinde ngibonge ithuba. Njengoba bengike ngasho ngathi la ekhaya umuntu angimnika isigubhu ngingakaze ngimbhekele futhi angimnika umuntu isigubhu ngokusho kwakhe ukuthi yena ufuna isigubhu. Yes mkhulu. Mina umuntu ngiqale ngimbhekele eqala ukuthi lesi sigubhu mhlambe lento ayifuna yokuphakama ngaba iyona yipi kulezi zinto zala ekhaya. Yes. Mase abantu abadala beyabuya ke bayangitshela ukuthi u1 and 2 sisenza kanjani. Shuthi lo muntu osuke kade evaliwe siqala ngani ngokugeza kuqala before athathe into yakhe. Yes mkhulu. Noma adlule ebhodweni la ekhaya. Noma ngene kubhavu kuqala. Yes mkhulu. Injalo. Injalo mkhulu. Mkhulu. Inhlanga mkhulu namanje usazenza kunabantu mkhulu abathi cha lesigubhu angisifuni kodwa ngifuna amandla aso emzimbeni wami. Ngabe mkhulu umuntu kanjalo ngamlekelela? Yebo ngiyakwazi ukumlekelela umuntu osuke ethi mina ngiyayisaba izinto engizoyikhulumisa. Yes. Mina ngifuna into engathi ngangena emzimbeni. Yes. Imasisebenza kumina ikhulume kumina. Yes mkhulu. Kube yiyona engigayidayo ukuthi njengamanje ngenzani ngasiphi isikhathi. Yes mkhulu. So zikhona inhlanga engikushaya ngazo la ekhaya ekwazi ukukulekelela ukuthi yonke into oyifunayo. Yes mkhulu. Ikwazi ukuba impumelelo. Ekwazi ukuba impumelelo. Kungabikho okudonsela emuva, konke kudonsela phambili. Yes mkhulu. Injalo. Mkhulu, kunabantu mkhulu abakubukayo, bakhumba amandla omhlaba mkhulu, abafuna lensebenzo mkhulu. Mkhulu ngisacela ukubacalela mkhulu ukuthi abantu bokuqala abazofona bathi bayibonile le video kubazingeli. Ngisacela mkhulu ubanike especial. Asithi ukuthi sikhiphe special but sithi mkhulu abantu bokuqala abawu5. Ngisacela mkhulu ubanike insebenzo ngenani elingaphansi. Hayi lelani esijwayele ukubanika lona. Yes mkhulu ngabe angazi noma uyafuna yini. Khehla lami uma ukhuluma kanjalo mkhulu
angikwazi ukuphikisa amazwi owacelayo. Yes mkhulu. Ikhona insebenzo engingakwazi ukubalekelela ngayo. Abawu5 kuphela mkhulu bokuqala. Lapho ngisuke ngikhuluma ngisho nakumuntu ongathathi entweni. Yes. Kodwa uthi nginawo amandla ukwazi ukuthi ngithole le nsebenzo ngoba le nsebenzo kwispecial. Yes mkhulu. Le nsebenzo ayizi ukukulekelela kuDisemba kuphela. Yes. Kodwa iyokulekelela iminyaka ngeminyaka elandelayo ngonyaka ozayo wena uzobe usajabula ezinye izingane ezikhala. Yes mkhulu. Ikhona insebenze kanjalo kumuntu osuke ethi mina ngiyazama ngiyayisebenza, umuntu othi nginamathenda kanjalo noma nomuntu othi mina into zami ivalekile nje akukho kuyaphambili konke nje kumile. Ngisabathe ngiyaphusha konke kuvalekile lutho. Yebo, cha ikhona insebenzo kodwa leyo nsebenzo ifuna ukuthi sidlule emanzini kuqala. Yes mkhulu. So mkhulu wami uyavuma ukuthi abantu bokuqala abawu5 uzobadlulisa emanzini ubanike lensebenzo ngenani elithanda ukwehla. Injalo mkhulu. Bafowethu umini Sibokose TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina mkhulu. Sesisovala ngisacela nje mkhulu ukukhulume nabalandeli mkhulu uba tshele nje okuncane mkhulu before sivale mkhulu Phoshozwayo. Amen. Ngiphinde ngibonge khona bese ngikukhohliwe ke la ekhaya esinakho okulekelele kakhulu abantu futhi abasabhizi bekuncoma ngapha nangapha. Usulekelele kakhulu izingane zasezini yabantu ke Nkosi yami ebezithi nazo zizama inhlanhla. Yes mkhulu. La ekhaya kunenduku la ekhaya induku yeCasino. Umuntu osothi kethi mina ngibheje efonini noma mina ngithanda ukuye eCasino. So le nduku isebenza endaweni ezimbili. Isebenza eCasino iphinde isebenze efonini. So wena mawumuntu othanda ukubheja nje xhumana nami ngizokulekelela ngale nduku yaseCasino. Uthi mkhulu nalabantu bawo-Betway o Hollywood Bet ababheja ngamafoni. Yebo. Bangalithola usizo la ekhaya. Injalo. Umuthi weCasino uthi ukhona mkhulu la ekhaya. Injalo impela mkhulu. Mkhulu ngisacela mkhulu usinike inamba yakho abantu abafuna lensebenzo noma abafuna ukwazi kabanzi ngalomsebenzi wakho mkhulu bakuthinta. Ngisacela inamba yakho mkhulu. 076 076 274 274 60 60 71. 71. Ngisacela uyiphinda kokugcina mkhulu. 076 076 274 274 60 60 71. 71. Uyena kumkhulu uPhoshozwayo lona bafethu. Please do share, please do subscribe nimthinta umkhulu uma ukuthi nidinga insebenzo. Abantu bokuqala abafethu abawu5 abazobhuka bamfonele umkhulu bazothola inani elithandwa kwehla ngaphansi. Nisho nje ukuthi nibone ivideo yakhe kubazingeli. Mkhulu Phoshozwayo sisacela ukukushiya mkhulu wami. Sibuye sizothi ukukhuluma nje ngezithwalo zala ekhaya mkhulu wami. Amen. Ngibonge kakhulu ithuba khehla lami. Ngiphinde ngibonge nakubalandeli. Yebo mkhulu. Siyabonga. Thokoza mkhulu.